dedelele because kuyasetshenzwa bafowethu. Asikho isikhathi sokudlala futhi akukho bar ezoncengwa. We are donation, we are decryptization. Asenze izinto zenzeke. Zulu menazi, Zulu lexicon. Siyasebenza bafowethu. Ngisabongela i-hip hop ukuthi isayigame esamnandi. Uyabo, usakhipha uzako abantu be-download, akhipha uDuncan, akhipha uSiyashiza, akhipha uma7, akhiphe ngabe uba uWHP. Ungasekho-ke kodwa abasakhiphi manje, bekhipha naye simlalele. Uyabo, cause-ke mina ngilalela yonke music, Dala Umkhithi, Splash, Maskanda, hip hop, uyabo. Cause ngi-original artist, isho uBob Marley ngiyamdlala, Peter Tosh, kuya ngaleyo ngoma ukuthi ngiyambisana naye. Uyabo, ivukane mina liba yivukane ngengoma yalo. Mangabe uyivukane ngengoma lakho, bayangena abantu lapha khona nahleli nobani manje nangu uzi olamazezezana nanapha ukhe uKhalathi. Ola Khalathi esingalibona lifuna ukurequesta sinibone phela bafowethu. Nazi insizwa la zikhona ziqomisa insizwa ngidlale ngeshibulike ngolimi, ngishibulike ngenkotho insizwa, ngizizwe ukuthi ihlephula kanjani, zidlalisa ingothobane yazo nazo eyinayo. Ngagcina italapa nje. Sibongela abafowethu abaphumelelile ekutheni bangena la live. Sibonga ithuba. Music uyatholakala all digital stores, YouTube Mashgriff Donda, Instagram Mashgriff Donda SA, Twitter Mashgriff Donda, Amazon ekuthiwa Amazon noma Amazon noma Amazing lo nto le yabelungu, Mashgriff Donda, Spotify, inkosi yama-platform Mashgriff Donda. Nala TikTok nje ukubona nje kuyilibe elimashayo Mashgriff Donda nakhona. Ngiyabonga bafethu abavelile. Siyazi ingoma, kunengoma esizoyikhipha nje no ID. Impahla enye ezobithi everything is okay laphana ke siyishayisa love song le mpahla leyana ekade ngagcina ukukhipha love song. Plus umuntu usemathandweni kulezi insuku yabo nje mina nje umuntu uba muhle. Yikho phela ebusuku vele kumele indoda ingalali. Indoda kumele ingalali ibheke imkhondo, abantu mabelele la sithola khona amandla.